Bayabona nabantu obabizile ithi balande wena ufuna sibuke umhlaba awufuni Wena ukutshelwa. eqinisweni Awufuni senginayo into ukutshelwa. ephelele. Noma sengithi kasibuke ngizama ukufaka esithombeni ukuthi kwenziwa njani. Cha hayi. Sibuke. Lemkhuba efunde emafonini. Niyona phela vele yenza ukuthi kujatshulwe kamereni. Usuke nginawe wena ulanda umphakathi awusibukeke. Ubone nayo imndeni ukuthi cha. Ifundiswa uye namhlanje. Sisobabili ngifuna ukuthi umuntu wesifazane uyathintwa kuze ajabule yena cha hayi. Uye sha umfundisayo. Ayifuni wenza nje lolu ulaka lwakhe. Mimi ngabe kufundisa uyafunda noma uzofundana. Wenza nje. Uzofundana. Yambona angayazi. Ulaka kuphela into yazi. Angikuvula amathanga ngifaka ulaka yonke into ayazi. Ngiyabuza. Awuyithola ecijini. Kanti kumayelana nani? Engithi kumayelana asijabule sobabili. Iromance. Emva kweminyaka 7 usufuna iromance manje. Hawu kwantwana ufundini. Ufunda izinto ezintsha. Siphile Lo hlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele kwe-episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo. Njengenjwayelo ke uyazi ukuthi uhlelo lakho lolo lithola khona la kwi-channel yakho oyithandayo nihamba phambili la eNingizimu Afrika umjolo show on YouTube. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yethu abangani bakho, ihlobo zakho nawo wonke umuntu ongafisa ukuthi azi ngathi. Khumbula ukuthi ke iyodwa i-target noma i-goal esinayo ukuthi mabe kuphela unyaka 2025 sibe silirechile imitha that is 1 million subscribers noma kanjani mabe kuphela unyaka. And mina ngithembe wena ukuthi sizokwenza sindawonye lokho. Njengenjwayelo ke sike siqale ngomkhuleko lekhaya. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mokuthi uyayibuza ukuthi ubalo mephambi kwakho igama lami nginkudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngabe uneyinkinga nezinto umjolo njengamanje thumela i-email address umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukujoina as a member of this channel khona uzokwazi ukuthi uthole izinhlelo zethu kuqala abanye abantu bangakazi ukuthi bangazithole. So phela futhi ke uthola ama benefits okuba nje i-member exclusively ngoba wena uzobe ukuleya package yokuthi uyi-VIP. Akugcini ke lapho siyacela abantu silekelele esikhulu esambe sephambili. Nanku thanks la eceleni. Cela usipressele wona. Kunama amount ahlukene lapha ya wena obonayo ukuthi ungakwazi ngokusidonate into engakanani ukuze sikwazi ukukhulisa i-channel yethu ikhulu iphakame ihambe ephezulu. Kodwa njengamanje ake sihambe siyobabona ukuthi indaba zabo zihamba kanjani silungise. Uma ngabe kumele siwufake usawoti esilondeni sowufaka kodwa into ebaleke kakhulu ukuthi siyalungisa lekhaya asilwa sambeke siyobabona. Sanibonani, igama lami nguSimo Isibongo ngakwaZungu. Ngibhalele umjolo show ngenkinga yomshado wami engifuna ukuthi bangisize ezintweni ezenzakala khona. Engifuna ukuthi bangisize ngazo ukuxazuleleka zona. Siphinde futhi sikwamukele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Yalazi kudaba once ahlala kanje phansi soke sesilungisa izindaba eziningi ezahlukahlukene ezithinta umjolo kakhulukazi la eNingizimu Afrika. Yebo siyafika nakwamanye amazwe kepha abantu abaningi abasibhalelayo abala eNingizimu Afrika in KZN in particular. Uyazi ukuthi lolu hlelo njengamanje luxhaswe u-EasyBet okusho ukuthi ke wena you can get 15% weekly cashback, 50 rand sana bonus noma 150 first deposit match ngokuthi nje usebenzise leya code yakhona ebizwa ngokuthi umjolo. Icode oyisebenzisayo UMJOLO, that is UMJOLO ngoba kwa EasyBet konke ke lokho ukuthola mengabe ulandela ipage la kwa EasyBet khona la kuhlelo ngesumjolo. Let's get to it. Sibone ukuthi namhlanje sikuphatheleni. Uyazi hlezi sikuphathele indaba eziningi ezahlukahlukene. Ezinye zikusho ubambe ngezansi, ezinye zikusho usala uyibuza ukuthi ngempela izinto ezikanje ziyenzeka emjolweni, ezinye zikushiya nje usala uthe yabo usala ukhamisile ungazi ukuthi i-reaction yakho ihambe kanjani. Eceleni khona usisi wami enginaye njengamanje okuyena sizokhuluma naye just to find out ukuthi kungani ezithola ela kwisho namhlanje nanokuthi njengoba esekhona ke ikuphi lapho silungisa khona. Dadewethu siyakubingelela sikwamukele ohlelweni sawubona. Yebo sanibona njani? Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. I know. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi sinawe namhlanje and uthe ubaba wekhaya engabe ebhale ethi ufuna nizohlala phansi nikhulume. Wangahesitate weza wazohlala nathi. Mhlambe ke ngoba thina igama lakho sikutholile but umbukelo obukelayo ekhaya akanayo idea uba esinaye namhlanje. Oh, igama lami nguNomalanga wakwaZungu. I know. La ngiganele khona eKaZungu kuMashezi kahle kahle. Right, I know. Siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje. Ngiyezwa ku-intro yakho umuntu oganile.
okusho ukuthi ubudlelwane bakho busebuqophelweni eliphezulu kakhulu. So as umuntu oganile ubudlelwane nje basekhaya noma ubudlelwane bakho nomyeni wakho ungakuchaza kanjani? Umyeni wami uwumuntu onothando. Umuntu oright kakhulu, unothando, uyanakekelana. Noma ziba khona phela iy'nkinga othandweni uyazi nawe ukuthi khona iy'nkinga lapha kodwa nje sisa-right sihleli kahle, unothando kakhulu. Umnumzane unothando uyanakekela. Asikhulume ngey'nkinga-ke iy'nkinga into eba khona ebudlelwaneni. Nina nobabili mengabe niba ney'nkinga mhlawumbe nizekulisha kanjani? Siye sihlale phansi nje sibonisane sikhulume. Noma kwelinye ilanga njengendoda uyazi ukuthi amadoda abuye afuna ukuzenzela ngendlela yabo. Abuye angafuni mengithi baba kunenkinga kumele sihlale sixoxisane ngayo, hhayi angafuni ukuyilalela kodwa nje yena uwumuntu ophathi kakhulu. Akho inkinga ey'theni kodwa nje siyahlala sibonisane phansi. Alright. Ubaba namhlanje ubhalele la kwisho ngoba ebone engazi ukuthi khona mhlawumbe iy'nkinga ey'nkulu kakhulu eningakwazi ukuthi niyikhulume ninobabili. Ingake licele thina ukuthi singenelele ukuthi nisizolungisa le y'nkinga ey'khona phakathi kwenu. Ngokwakho ninobaba mhlawumbe nikhuluma ngayo yonke into noma kukhona lapho nithi uma benikhuluma kube khona la ningafinyeleli khona? Kuyangithusa ukuthi usengaze abhalele ey'ndaweni ezikanje. Akukho le ngangambona khona mhlambe esaba ukukhuluma nami noma kukhona into asabayo ukuthi angayixoxa nami. Ukuthi sengaze abhalele la. Asinazo lezi nkinga ey'nkulu ezenza ukuthi mhlambe angaze aphume ngaphandle. Kuyangithusa kakhulu nje lokho okwenzekalile. Okay, as much as uthukile kodwa-ke uready ukuthi mhlambe mefika la umlalelo ukuthi uthini mhlambe niphendulane uzwe ukuthi yini kahle kahle la afuna niyilungise, uready ukuthi umbone nikhulume naye? Hayi, njengoba sengifikile kusobala ukuthi ngivumelana naye ngizomlalela ngizwe ukuthi kungani engaze abhalele e-TV kusho ukuthi inkulu indaba. I know, uyazwa-ke nawe mbukeli dadewethu uready ukuthi ezwe ukuthi kahle kahle engabe ufuna ukuthini uMpokazungu kuyena ngoba ngokwakhe iy'nkinga noma zikhona kodwa izinto abakwaziyo ukuhlala phasi bayilungise. Uma ngingahlaleki phasi uyaxakeka ukuthi ubaba useqale nini ukuphume and mengabe sephuma avele aphume nje abuye sezothi nanka amakhamera phambi kwakhe. So we are looking forward ukuze ukuthi uma befika uMpokazungu uzofika athini. Njengenjwayelo uyazi-ke sinethimba esisebenzisana nalo kuyilona lenze isiqiniseko sokuthi noma ngabe yini ekhulunywa la i-safe, abantu bobabili ba-safe and abalwi noma bephakanyelwe imimoya siyakwazi ukuthi sibehlise sithi hey nenzani manje sizolungisa la asisile okuzolwa. Liyahamba-ke njengamanje ithimba lethu lomlando uMpokazungu lizombeka la uma ngabe efika sikhuluma naye sizwe kabanzi ukuthi-ke indaba yakhe ihamba kanjani. Khumbula inhloso enkulu yalolu hlelo ukulungisa bakithi, hhayi ukulwa, hhayi ukwenza izinto ey'ningi. Kodwa uma sisibona ispace sokufaka usawoti esilondeni sizowufaka wona kodwa ngeke siwufake kakhulu ngoba khumbula labantu bobabili kusamele baqhubeke nale relationship, labantu bobabili kusamele baqhubeke bathandane. Osiphelezele-ke sihambe nethimba lethu sokulandela uMpokazungu silimbeke la ungayindawo. Mfowethu njani? Hamba kahle kodwa. Siyaphila mfowethu. I know mfethu ukhala sis. Nesisaphila nje lokho kubalulekile. Hayi, sibonge impilo mfowethu. Akukho. Mfowethu usibhalelile kuhlelo. Saku-athenda. Sangagcina ngoku-athenda. Sakulandela umama sambeka la. Sinaye mfowethu and sengike ngakhuluma naye. Ngambuza imibuzo embalwa but ngizothanda ukuthi ngiyibhalansise i-equation ngenze okufanayo mfethu nakuwena. Yebo mfowethu. Ngibuze nje imibuzo before unikeze ithuba lokuthi ngikhulume nobabili. So mfowethu uma ungangichazela njengomama ungakuchaza njengomuntu onjani kuwena? Bhuti wami, ukuchaza uMashezi sekuyizenyana manje. Mhlampe phambilini ngangingamchaza ngithi uma ngimchazela umbone nawe uzizwe ujabule. Into edathi sekunzimana ingoba ngize ngakhetha ukubhalela wena ngoba ngifuna ukusizakala. Angazi ngamchaza ngithini. Ngingasho ukuthi umuntu ongachazeki kakhulukazi mina ngesimo somzima komshado wethu nangey'nkinga ey'khona emshadweni wethu. Ngingasho nje ukuthi hhayi ayikho into enhle engingayichaza ngayo njengamanje. Uyangiconfuse-ke manje mntakababa ngoba phela umama uthe mengabe kuchaza
wakuchaza njengomuntu oright, njengomuntu onakekelayo ekhaya, umhloniphayo, umthandayo. But when it comes to wena uchaza umama, awazi nanokuthi uthini. Mfowethu ngibhalele lolu hlelo ngenhloso yokuthi ngisizakale. Mfowethu umkami usenezinto azenzayo. Sure. Engingazazi. Njengoba ubone ngifake iringi. Umakoti wampela sishadile. Ngendlela okuyona yona. Yeah. Kodwa ekushadeni kwethu sekunezinto eziyinkinga ezinkulu engingazazi ukuthi ngingayilungisa kanjani. Engize ngakhetha ukuthi ngibhalele la ukuze cishe mhlambe ngeke ngikhulumele naye mhlambe uma seningikhulumela naye uzokesha ukuthi yini eyinkinga. One sike sabanga indaba iringi. Umkami seshadile nje ukukufa. Hawu umfazi ngambonile ngakasayifakile. Yeah. Hawu. Mashezi iringi. Hayi baba ukuthi ngibona sengikhuluphele manje seyangiphintsha. Wow. Hawu siyakuphintsha. Manje wasuyishonisa ngabe sengiyikhipha ngiyibeka. Mina njengendoda kupho ngitshele khona cha naku seninenkinga phela yokuthi le ring yethu ekhombisa noma ubani umuntu ohlangana naye ukuthi cha umfazi womuntu. So iringi mina iphuma baba wena awutshelwanga ubone singaseke. Angikwazi nakhona kubuza mina. Angikwazi. Awumancane baba. Ima mashezi. Ngicela usinikeze ithuba. Kuthiwa kukhuluma mina. Okay. Kuthiwa kukhuluma mina. Hayi ngiyaxolisa baba. Angikwazi ukuthi iringi ayikho. Kubuza mina uthi hawu. Makapopolozi iringi. Hayi ayikho. Okay ngithuleke. Uyabo? Thola isizathu ukuthi ayikho iringi simply because wena unkosikazi wakho umphethe kahle wanonophala iringi yangabe isakwazi umndeni emweni. Yebo into engenza ngibe confused. Akasho ukuthi ngicela sithenge enye. Vele uyathula isizathu leyo sekuthi kuyayithulela. Kancane baba kule ndaba le. Nakho yabo nje akezwe. Uthe ukhuluma nami. Ufuna ungena kodwa. Cha ngifuna ukubuza ngilwi baba ngifuna. Ngikhuza khona lokho nkosikazi. Yonke engikhuzayo leyo. Awukanikezwe ithuba. Hayi ngiyaxolisa baba ngizolalela. Awukanikezwe ithuba. Kodwa usufuna ukuphawula. Qhubeka baba. Two mfowethu inkonzo yasekameleni angisayazi. Angisamazi inkonzo yasekameleni. Isizathu khona mhlawumbe uyasola ukuthi indaba. Angisazi. Awusazi. Futhi angifuna ngisho nokusazi isizathu sale nto. Ingakho ngathi kungcono ngivele ngithola abantu abazongisiza. So mengabe uthi inkonzo yasekamelweni baba uyazi mhlawumbe uma ungangathekisa ungathi mhlawumbe ngenyanga nje. Mfowethu mhlawumbe enyangeni kuba kabili. Hawu. Nakhona inkani. Uyazi inkani? Kahle kahle elenkani baba. Mfowethu iyona impilo sengiyiphila ngomfazi mina. Ngiphila nje leyo mpilo. Iyona into baba ongibizele yona la. Mashezi. Into ilandelela Mashezi uyakwazi ukuthula. Cha sengiyabuza ngiyezwa phela manje ukuthi uyakwazi ukuthula. Cha. Akhulunywa nawe. Angilwi. Ngiyabuza. Ukhuluma nami njengendoda. Sisuke ekhaya ufonela abantu. Iyona into ongibizele yona la. Awukakamnikezi ithuba. Le nto yabo nje kwasekhaya. Mina sengifuna ukubuza kuwena baba. Uyanqefesa. Ngiyakhuluma uyanqefesa. Iyo lento yenzayo awuthanda ukulalela awuthanda ukutshelwa ngibuza ukuthi iyona into ongibizele yona lela. Angizwanga. Iyona into ongibizele yona. Angithanda ukulalela mina. Njengoba ungalaleli nami. Uthi umfazi akambuke kanjani mothi angithanda ukulalela. Umfazi onjani ungakwazi ukukhuluma qoshamisa amagama. Ayikho into engishilo baba ngibuza ukuthi iyona into ongibizele yona yini lena. Sisuke ekhaya lapha sisuka sobabili ufonela abantu ushiya mina ekhaya ngabe ukhuluma nami. Iyona into ongibizele ubiza abantu uma ucabanga yikho engakhuluma nawe ukuzwa wena masisobabili. Wena uthi awufika la ukunginika ucansi. Usahlule nje unginika ucansi. Ufika la uphakamisa uma usho ukuthi umuntu onolaka kahle. Akunalo ulaka. Kodwa phela ngeke ngibona nabantu ukuthi unjani. Angeke uzubiza amakhamera ungishiye endlini ufonela abantu engabe ukhuluma nami bona uthi uyahluleka. Ufuna ngenze njani? Ngoba yonke lo isho yintsha le namhlanje. Intsha. Intsha namhlanje awukazi usho umuntu mina awukazi ucomplain. Wena oyicomplainela nje. Wena ufuna ngicomplain ngokudla kwami. Uthandana nami nje. Ngicomplain ngokudla kwami. Umfazi wakhe hayi bonke ngakulobola mina mashezi. Ngiyakwazi lokho. Ngakulobola. Ngiyakwazi. Ngakushada. Yebo.
ayikho into engikweneta Futhi kini unelungelo baba lokuthi uhlale nami phansi ukhuluma hayi ukuthi ubize abantu. Noma ubiza imndeni angithi into edathi ngibiza abantu ngoba ngiyabona vele ukuthi ngeke uzungilalela. Uke wabazama abantu bakini noma umndeni wakini noma abafweni. Aze ngibazama umphakathi namakhamera noma ubona umphakathi la wena. Sibonga umphakathi phela amakhamera azosiveza umhlaba wonke. Kurathi sibonga umphakathi bekwazi ukuthi inhloboni kaphela. Yabona nje mfowethu. One lo muntu unethathu ebeleni. Mangathi akahlisa le ngubo nobra lo. Ungabona yimkhulu. Intsha yini? Ngabuza ukuthi udwetshwa bani ithathu ebeleni. Ubuza ukuthi intsha yini lethathu awungithandanga ikhona. Yebo ngakuthanda ikhona udwetshwa bani. Manje pho uyindaba Wayidwetshwa indoda. Wawungephi engithi wena wangifica nginayo ithathu wawungibuzanga ngani wayidwetshwa bani lo thathu? Le idwetshwa khona. Wathinta ibele lakho. Naphela wawungephi. Ibele mina engilibukayo nabanye abafana abadweba amathathu bakwazi. Babe emehlweni nakho waqhamuka nezitori ezintsha manje mase siphambi kwabantu izona izinto ezingiphatha kabi. Njengoba nje ngibhalele la kumjolo show ukuthi bengilungisele. Usehluleki kahle kahle sendoda. Usehluleki sendoda. Angiswami angisho kabi kodwa nawe uyazibona ukwazi ukubiza umphakathi ubizela ukuthi uzokhuluma nomfazi wakho ubiza umndeni abafweni uke bathela ngoba nabo bazobona ukuthi cha uyisehluleki. Hayibo hayibo yini ungibambelana ngiyazi baba indlala iyona ke into ayenzayo le uthanda ukuvuswa ulaka uthanda ukuvukwa ulaka naphambi kwabantu usehluleki sendoda uhlulekile kwamanje ukhombisa kona ukuthi uyisehluleki chaza ukuthini manje usehluleki sendoda amadoda ongawazi njengoba uhluleka ukulungisa umuzi wakho uchaza ukuthi manje usehluleki sendoda uhluleka ukulungisa umuzi wakho ubiza amanye amadoda ukuthi akumele emzini wakho ufuna ngenzeni ufuna ukukhulunyelwa amanye amadoda emzini wakho ufuna ngenzeni khuluma nami mina umfazi wakho walobula mina nje ufuna ngenzeni phendula umbuzo le yamathathu into wangifica nayo ufuna ukukhulume naye wangifica nayo le thathu wangacomplain namhlanje ayikho into engizoyikhuluma nayo mangifuna ukwenza into kumele ngiyenze ngendlela engifuna ngayo ngesikhathi engithanda ngaso uyisehluleki sendoda lelo mele ubeke ekhanda ukuthi uyisehluleki angimaze egqoka mina masilala awukwazi ukuthi kusuke ngikwenzelani lo ukwenzelani uyawazi nje umthetho wasesontweni usukufaka isonto ukucabela ngesonto cha hayi ukuthi ngicabela ngalo uyazi ukuthi ngeyikhathi usukucabela ngesonto mase eyinsukwini akahlangani nomuntu manaka mase eyinsukwini kahle futhi kumele ngabe silale kamereni cha ukuthi wena ngisakwazi monke le eyinsukwini ngeke wena eyinsukwini ungena 3 days makuphela inyanga shintsha lento baba ngeke uzoyiphela sekuqale yini kashintsha emva kweminyaka u7 hayi phela ngeke 7 weminyaka sezoshintsha manje kuleminyaka u7 oyibalayo sasathandana ngangiza kwena mengizazi ukuthi ngiright ngoba seshadile sehlala ndawonye phela uwazi ukuthi kwakushintsha nini ngalesi sikhathi kakuvele kushintshile hlezi kushintsha inyanga nenyanga kuyashintsha eqinisweni ngikhathele lo mfazi engakusho ngale mfazi uyafeba manje zonke izinto azenza ngifeba ngokuthi ngenzeni ngifeba ngokuthi ngenzeni abo njengoba usuthi ngiyafeka ngikhombisa abantu ukuthi kahle kahle uyindoda enjani wena wena ngisho ngabe kuthiwa singene ekamereni awukwazi nokungithinta angiswanga awukwazi nokungithinta uqhamuka nje sowufaka lento yakho ungangithintanga yingakho ufeba sebisa ukuthi ngiyangwazi ngabe kuthiwa ngiyakufundisa baba ngithi umfazi akambuke kanjani ngathi wena ubabizile right Uyona ke into yaziyo lo ufuna ukungishaya right uzongishayela naphambi kwabantu Ngiyabuza right uzongishayela phambi kwabantu uthi umfazi akathini metha bayabona nje nabo ukuthi unjani yabo baba bayabona ukuthi uhlobo hayibo yazi ungishaya umfazi yazi ukushaya wena Ngcono ngoba uzobe ungishayela phambi kwabantu yazi ukushaya wena baba uzobe ungishayela phambi kwabantu ukhombisa kona ukuthi uyisehluleki isehluleki sendoda umbambelani wena ngoba phela le ngifuna umshaya umkami lo uhluleki shame usho ukuthi leka ngisho ekamereni ke kungixaka kakhulu ngihleli njengoba phela ngavuma ukuthi ngiyakuthanda angibuyele emuva kubuyelwe emuva uphume emzisoze wangena kodwa hayi cha hayi usehluleki inkulu into usehluleki uhluleki ngisho embhedeni okwazi kwenza lutho ngikuzwele nje kahle inkulu inkinga ngalo mfowethu okay bafu ngikunikele ithuba ngicela ukuzwa ke manje umama nange raise ama point wena uthi umama kalali nawe manje umama uyasho ukuthi akalali nawe ngoba uyisehluleke njengoba ngichaze kuningi asizwe ke mhlawumbe ukuthi uhluleka njengoba ngifike ngamchaza nje ukuthi umuntu oright kahle kahle bengivikela umuzi wami engithena usafikile wazoveza la phansi komphakathi ukuthi kunjani inkingi kuyena kahle kahle mina nginankinga ndawo yena akwazi wena unankinga ndawo ngabe sisekamereni angithinte nje njengomfazi wakho kwazi ukuthi yena mefikile kumele afike nje ngizothinta impilo yakhe kungenzekile lutho kufanele ukuthi uyangidlwengula lo muntu ngizojabula nini imizi izonyakaza nini awu baba kuningi nje
Yena kofunile ukuthi sizovela la uzavela kubunjalo bakhe. Ngisho nabangani bakho nabafweni bazobona ukuthi cha nje indoda engazilutho kahle kahle. Okay. Uyifunde phi yonke lento le? Ngifunde mhlezi ngikhuluma nawe ngithi aqale sibalansise khona sizobona ukuthi umama ukhuluma into ekhona yini. Ngihlezi ngikhuluma naye. Iqiniso nokuthi ngithi futhi lalela. Neminyaka. Ngimtshele ngithi asibuke mhlambe sibuka amavidiyo ngoba ngithi ngizama ukumfaka elayinini. Ngicela ukubalansisa ngicela unginike ngifuna ukuzwa ukuthi awumsukeli yini. Iqiniso ukuthi uvela ulubusheke awuyenzi irom. Mfowethu sineminyaka ngaphezulu kwa7. Kulungile iminyaka iwu7. Hayi ngiyakuchaza ngikwona uswa. Kanti wena uswa kwawena. Kule minyaka iwu7 wena ubuvela ulubusheke nje. Umami kumele ngeside engiyithandayo. Awufuni ukutshelwa. Bayabona nabantu obabizile ithi balande wena ufuna sibuke umhlaba awufuni ukutshelwa. Wena eqinisweni senginayo into ephelele. Noma sengithi kasibuke ngizama ukufaka esithombeni ukuthi kwenziwa njani cha hayi. Sibuke. Nemkhuba efunde emafonini. Niyona phela vele yenza ukuthi kujatshulwe kamereni. Usuke nginawe wena ulanda umphakathi awusibukeke. Ubone nayo imndeni ukuthi cha. Ifundiswa uye nomfazi. Sisobabili ngifuna ukuthi umuntu wesifazane uyathintwa kuze ajabule yena cha hayi. Uye nje umfundisayo. Ayifuni uwenza nje lolu ulaka lwakhe. Mimi ngabe kufundisa uyafunda noma uzofundana. Wenza nje. Uzofundana. Yena ngayazi. Ulaka kuphela into yazi. Ngokuvula amathanga ngifaka ulaka yonke into yazi. Ngiyabuza. Awuyithola ecejeni. Kanti kumayelana nani? Engithi kumayelana asijabule sobabili. Iromansi. Emva kweminyaka u7 usufuna iromansi manje. Hawu bantwana ufundini. Ufundani? Ufunda izinto ezintsha. Siphile esikhathini esisha manje. Lalela mashezi. Khathele wena mina. Hayi ukhathele ngakhona ngakhubiza umphakathi. Kushuthi kayikhaleke njengamanje. Mawukuthi kuyeka kuyekwe. Sikhale. Uthi mathi ikhale ngabantu. Zikhale? Azithi awuthi ukhathele ungangishiyi namanxeba. Zikhale? Ungangishiyi nje songilimazile. Zikhale? Angathi uthi ayikhale? Ayikhala ngempela futhi engithanda ngilandele wasongibukisa nomhlaba. Bakubonile ukuthi sengiveza umnjalo bakhe ingakho usuvuka ulaka. Baba Yazi zokushawa. Ingakho usuvuka ulaka. Ngoba uthi vele kade wayigcina. Methi umama zikhale singandlala lapha phansi manje. Uchaza ukuthi imoto ayikhali. Awunabo. Ngichaza kona ukuthi engithuthi ukhathele yimina. Yenza okufunayo ke njengamanje mokuthi uyangiyeka ungangiyeki songishayile nje uphakama nezitulo nje ufuna ukungilimaza. Ungilandela ukuzongilimaza la. Ngokuhlulwa uthini awufuni ukutshelwa. Sengibonile. Okay baba. Isifebe nje somfazi. Ngikhalela inkomo zami. Ngikhalela imali yami. Kunalo uyakhona boxakeka wena. Angisaqondi omezethu. Nondindwa sokuqala. Nalo uyakhona boxakeka wena. Mina ngifuna silungiseni la nayi indaba. Ayisekho engizolungisa. Phelile. Bafo udlame ngisho ekhaya. Ayisekho into engizolungisa. Ngilalele. Usuyabonakala ukuthi unodlame. Udlame ekhaya into nayo noma mhlawumbe uphambi kwamakamera. Wani wena usibhalele la uthi ufuna ukulungisa inkinga eninazo nomama. Kodwa bathi akangihloniphi. Kanjani sinisalungile. Ngokwenzani wami ngoba wena uphakama nezitulo. Phakama nezitulo ufuna ukubuka. Noma buvele wabizele wona amakamera la wasibukayo ukuthi ufuna ukubona ukuthi uyinsizwa kanjani. Uhlula ukulungisa umnsizwa bakhe ekhaya. Khathele wena mfazi. Ukhathele into ofuna ukuyilungisa nomuntu wakho awusafuna ukuyilungisa. Hayi sengibonile isifebe. Lokho ebengifuna ukukubona nokuzwa. Sekuvele kwayicacela sathini uthazangitshela awufuni ukutshelwa ikuphi lokho kwenza ukuthi ngirong awufuni ukutshelwa ebengifuna ukubona lokho asekushilo awuboniseki lokho asekushilo iyodwa into eshiwo mama okwering uthi wakhuluphala nayikhuluma but leyo ukuthi uyancisheka usezi wakhetha ukukunisha cause uvela ulifaka ungashongo yebo ngilifaka ngashongo awusho ukuthi kukhona lo alifakile omunye akwenzayo kafunayo ana phela ngithi mina menginawo ngiyakukhombisa ukuthi asike sishintshe izinto kuze phela umshado wethu uzoba nevanga mawunami izovela phi omunye oba nayo okephi uyangithuma ukuthi abe khona uyangithuma yini usho ukuthi mathi ma unami okusho ukuthi khona omunye oba nayo angishongo ukuthi manginawo ngithe ngiyakufundisa mkhulu ngiyakucela ngiyangimshaya mfazi usukwenza uzolimala uzozibukanisa nabantu hayi ngikhathele lo mfazi sengihlambalaza vele ukuthi umuntu onjani futhi uyangihlambalaza lo uyangihlambalaza ubalandile wazoyiveza uyangihlambalaza ukuthi umuntu onjani ngicela wehlisa umoya mfethu akekho ongakubona ngisho kini bayakubona ukuthi umuntu onjani ngicela wehlisa umoya yazi ngaze ngayisola ngesikhathi sami mfethu wena okusukelile lapha ekhaya wafuna ukuthi ngizokuveza umnjalo cha ngisola ngesikhathi sami ngithi ngithatha umfazi athi ngithatha inja hayi nalo uyakhona bawukhala ngawo
Hey uyinja ntombazane. Nabazali bakho nabo ngicathi bebevele bekwazi ukuthi nje awumsebenzi walutho ingakho bathi angulobole ngeenkomo ezintathu bebevele bathi nonsense. Ngokomswabo umfazi olobotshana ngeenkomo ezintathu. Ngoba sowushilo ukuthi uyangiyeka angiyeka. Hayi kodwa imina ngabesilimo. Angithatha imntwana ezingane ezintathu kwamanye amadoda amahlukene. Ukubona ngokho namhlanje ngoba vele wayengekho ozokuthatha vele mhlawumbe nasentombini zakho zasemuva zahluleka ngoba ayibona yona lento ayekho umuntu owenza kanje nawe sehlule nje sendoda wena Ndinto vele wazi wathatha yena umntwana engane ezu3 bayahlula bangene njengama wazi ukugqoka ubra manje ngathi ngisamabele ingexe wathengelwa yimi ubra manje ukhalela wona lo bra usubothi mina ukhalela lo bra uyafuna angawenza vele futhi ungawufaka indlela okhuluma ngawo ngawuthatha ugqoka ukulingana ingakho ngilingana ngakukhumulela ngikunike ngoba vele hayi indlela okhuluma ngathi umfazi ayikho into engamenzeli yona manje pho lezi zinto enizikhuluma muhle yimi phambi kwami ngimthengela yonke into niyazi ukuthi ngiyingane ubelandele kona lo ukuthi azokhuluma la iveze njalo ba ngamfica nephenda elilodwa elibomvu elilodwa enganabra uyalifona ngikunika uligqoke lingakulingana angiswazi elakho likufanele vele indlela owenza ngayo nje umfazi ufaka nepheti nobra elakho nje lingagqoka likulingane bakubone futhi ungagqoki lutho ugqoke kona go2 jayivisa komfazi sengehlulekile cabanga ukuthi ujayivisa komfazi uhlule kumjayivisa empedeni ukhulumani khuluma yena yena ngithule ngoba manje ngizose ngikhulume kakhulu okade ungibizele kona sengikiye sengizokuyeka ukhulume wedwa ngoze ngande kakhulu ngamazi ngoba usukhulumile wakuzoba ufuna ukuza nami ngikuzwile ofuna ukuza ngiyayivala uzokhuluma nabantu bakho labo obabizile asikhulumeke manje njengamadoda umama usinikeze isuku uthi umama akakaza ngakufuna ungichazelile futhi efika ukuthi uyakuthanda uyakuhlonipha hayi lutho unamanga inkinga mfethu ukuthi wena awunamanga ngiyamphikisa wenza izinto ezirong njengokuthi awum-understand as umuntu wesifazane umama akakwazi ukuthi mfethu abe aroused ngoba wena uyabona mfowethu ngiyayisola ngiyayisola kwazolezi inkomo ezintathu kwathiwa ngiyikhiphe angani noma ekhanda ngangidala ngoba nginotshwala ngikuphuzi asikho isidingo sokuthi ubize ukuthi walobola ngeenkomo ezingane umuntu wakho lo wamlobola wena ungakhonjwa vele yisho nabo bangena ngane babengebamenze lutho mhlawumbe vele wayesexakekile wayeyazi kungcono ukuhlukunyezwa umuntu ongenangane mhlawumbe babevele umuntu onezingane ezintathu ezamadoda ahlukene weza ngithi ngiyayiqoqa le nja weza ngoba vele ngithi ngiyayiqoqa inja ngiyeza umuntu okay namhlanje sibonisa inkosi amaphenti nobra bakushiyela yona le ngicela nehlisa umoya baba ngamfica nephenti elilodwa njalo masibone ngizohleze efika igqoke lelo phenti kulungile ngicela nehlisa umoya namhlanje ubhampela mina hayi hey hlokoloze wena ngicela nehlisa umoya silungise nansi hayi into esazolunga manje hayi sekinte ezolunga nondindwa lo kushuthi wena uthi umama akahambe kulungile ngeke wena hayi akangahamba umkami kodwa nje inonsense asilungise phela indaba yakho nomkakho yabo uyazazi izinto ezifunwa umama mengabe nenza ucansi uyazazi izinto ezenziwa manje ucansini kuyimanje abantu benzana zonke izinto bakhothana imizimba yonke abanye bagijima baze bayokhotha yona impahla enkulu wafowethu ngindoda mina lento ekhuluma ngayo wakwayisho ngishilo ukuthi akatshelwa lo wakwathi angikhothe ingqozi mina ngikhothe ingqozi ngindoda ufakazi akatshelwa mina ngikhothe ingqozi ngindoda akwazi kwenza lutho isho ngithi ngiyamzama ngithi ngizozenzela mina ngigibele ngaphezulu uyakwazi kwaZulu ukuthi umfazi ugibele phezulu kwendoda eziyo nje ikona ufuna ubra namaphenti so wena bafo iwoman on top awuyazi wena nje ohlezi ukhokhela wena ngathi uyisiduphu nje sendoda nje umsangano kwaZulu uyayazi lonto kuthiwa kune-woman top yini leyo uyayazi lonto sengikhuluma ngawe kuyindoda-ke nje uphila kahle ekhanda uyayazi lonto ingakho nami ngidonsa abafazi ngentshela thula wena khulunywa nawo lento le umuntu ocanga ukuthi i-chicken mayime kanje ime kanje wemfazi angikhulumi nawo ngikhuluma nana indoda sekukhuluma amadoda menithumele mfazi thula mfazi wenza ukufebe wakwathi angikhothe ingquza lo ngambuzi lento le uyifundiswa bani uyibeka ngenye indlela fundiswa bani mangathi uyambuza uyifundiswa bani ngithe sengiyathula ngizoze lo muntu unengane ezintathu manje wacabanga manje experience esemshadweni wami yakufebe le emshadweni
Uyezwa nje. Khona into ongamela lento esifazane ngoba Yokufebe, isho engishadweni. ingane Ngabe ngathi ukhuluma experience yokwakha umuzi. Yokufebe. Ngeke nje nokuba nendoda ewupeperepe ngathi umama. Uma ngobra namaphedi. Abafo okulungile. Angisho ukuthi Ekuthisa kwakho umuntu ogqoka iphedi nobra. Angigeza isandla njengopeleni. Yebo, yabo lezo zanto ngishayo omama beme lapha ocingweni bekhuluma. Uzubona ukuthi wawena bafo. Okay, cha ngicela ukubuza kuwena uthini besho nje wena ngisukelile bafo ethi ukuhlokolozilwa ngisusa le wangiletha la akube njalo ke ethi balandile kufuna beze ukuthi bakubone futhi sebekubonile wabona uyabaxaka mawakha akazalanga ntombi wabona amathumbu mfowethu hayi unyoka akasalanga wabona futhi vele izalo nje ekhake nizifebe noqhuba nodadewenu nabo amasoka bayakhale nizifebe asikho isimo salento ishoyo baba izalo nje ukufebe inzalo yakini yodwa ngingaze ngande kakhulu bangenaphi abantu basekhaya bangenaphi bangeniswa lento yenzayo ukuthi ifebe lezi baba ngiyacela wehlisa umoya ngiyacela hayi ngikhathele baba ngiyacela hey ngikhathele ngicela ukukhuluma nawe khathele sonke nje ukhathele nami ngikhathele kodwa bengihleli wena ufuna ukuhamba hamba ngicela sikhulume baba hayi futhi sekutenzwe ikhuluma semi right akuyena unkosikazi wakho yebo unkosikazi wami kodwa hayi ufuna ukuqhubeka naye lo muntu uma izolungisa lezi zinto engishoyo imlalele phela naye ukuthi ukulungisa mina wena khona ukulalelayo nihlanganise khona ukulalelayo wena uma izolungisa lezi zinto engishoyo angikwazi ukulungisa ungalungisile wena njengenhloko kanti ubani indoda la njengoba ngisho ukuthi awulungise wena njengenhloko yekhaya mase ngiyalandela mina ngumqala awuyalwanga ekhayeni kathi ukuthi ujika umqala ikhanda lisamile ndawo asiqale ngayo inhloko uzwile ikhalo zamama azikho ikhalo ngizothatha kumfazi umfazi akanakhala umfazi ulalela into yendoda athule enze into efuna indoda ayikho into azoyizwa ayikho into okuthiwa umfazi la indoda lalela umfazi uyayazi baba akayekwe nje uyayazi lento encishwayo ukuthi mnandi ayibizele la ngibona ukuthi uyayazi angiswanga uyayazi lento encishwayo ukuthi mnandi kanjani lo ufuna ukuqhubeka ungayitholi awuphinda wena ngitheni ungathatha usayakufuna phela nondindwa lo unondindwa lo owami ngiyamazi sakhuluma iqiniso sikade ngimbamba namadoda ephuma ethi emsebenzini engayi emsebenzini uthi uyabuza kuthiwa akafikanga ingakho ngithe umfazi yazi uzoyishaya nje yazi ukushaya wena nondindwa yazi ukushaya wena ngicela ubeke isihlalo ungazisilima uzokushaya phambi kwabantu bebomhlaba wonke bakubona ukuthi kahle kahle yikho lento mhlawumbe into engcono ehambe emsebenzini mfowethu uthi uyalandelela kuthiwa akafikanga emsebenzini uyambuza ekseni ubuku wena njengoba usuku umululwa noba nomuntu wesifazane njengoba usukuma nezitulo akekho umuntu wesifazane onjeni wena ulwa nami akekho umuntu wesifazane onjeni uzoshaya mina umuntu wesifazane nje uzoshaya mina ingakho ngithe kushuthi ubona omunye akekho umuntu wesifazane onjeni ingakho ufuna ukuzongishaya uyintombazane zoshaya enye ngeke ilunge lento le ngitho ngiyakucela mfethu ngicela uthathe umama umhambise sisale nomfethu sikhulume sobabili akahamba uduka hamba uduka semsini yami ngifuni nje hamba nondini phuma kimi mfethu ngicela wehlisa umoya hayi mfowethu ngilimele emoyeni sikhulumeke manje man to man hayi ngilimele mfowethu ngilimele ngiyacela mfethu umkami ngiyamthanda umkami ngimenzela yonke into umkami muhle yimi uma ngiphuma ngedrobheni kumele ngazi ukuthi ngibuya nengubo yokuthi agqoke kumele ngimazi kumele eshintshe iphenti kumele ngimazi kumele egqoke ubra makuphela inyanga meyoluki njengoba umbona icwebezela nje ngiyakuzwa lokho mfowethu kodwa manje meyabe sekhona esela uyabona ukuthi ayikho into enilungisa kunaloko you keep on fighting okuyinto engayiqhamuki akangihloniphi uzolisa kanjani umuntu engakuhloniphi asizange sininike ithuba lokuthi nikhulume kahle because mekumele nikhulume beniloke nilwa so manje mina ngitholile ukuthi njengamanje nobabili anikho happy ngezinto ezenzeka kwi-relationship yenu inkinga yakhe iyodwa mfowethu uphethe ukufebe uma ngathiwa kutholakala umuthi kodwa uyazi ukuthi umuthi wokuqeda ufebe bamama ngenzeka ukuthi ukwena hayi mfowethu awukho kumina ukhona mina ngikukhombisa manje awukho mfowethu kumina ukuwena uma azi ukuthi ingquzi yakhothwa wayekufundisa obani lokho wayekufundisa obani awuyikhotheni baba ngiyindoda ayikhothwa lento igwaza ngobhatata kuphela ayikhothwa lento
Akuyonto okhotho edelanga ukhotho. So umshado wakho uyawuyeka kanjalo ungaqhubeki. Hayi mfowethu ngiyawudinga uqhubeke. Phela manje enza indlela-ke zokuthi into Hayi yakhe ngiyawudinga uqhubeke. hlala phasi nomama nikhulume ubone ukuthi yini ikuphi la ngekho happy khona. Mhlampe ngiyazi ukuthi khona amakhamera la kunezinto onqenayo ukuyikhuluma phambi kwamakhamera. But singakwazi mhlampe off camera sikhulume nani nihlale phasi nikhulume kahle. Ngoba njengamanje akusizi ukuthi nifike la kwishow nihambe kungabe kangalutho. Izinto engifuna kuyena zimina zimbali. Inkonzo sekamerweni. Njoba uyindoda ayikho indoda engamele ukuncintsha inyanga yonke. Kulungile uzokunika umama inkonzo yasekamereni akanankinga nayo. But uzwele ukuthi isiphi isizathu esikwenza kuncisha inkonzo yasekamereni angani? Ukuthi wena. Akusona isizathu ongangitshena sona leso. Akusona isizathu nje leso. So wena baba ufuna ungitshela ukuthi lokho waqala ukwenza isex uyabhuxeka nje. Impilo yethu besiphila kanjalo. Yonke leminyaka le. Hayi. Wahamba kwavuka ukuthi wayesisebe phambilini. Baqinisile bethi inyama iyavuka ogqokweni ngibone ngaye lo. So amantombazana obothandana nawo before abe happy ngawo. Be right futhi ngiyayisola. Ukuba ngayiqhubekela nawo ngabe ngihappy. Yabo mfowethu mina ngiyazazi ngikhuluphele. Ngiyasebenza. Kodwa nje njalo ngihlezi ngine stress. Ngizofika endlini angiyazi inkonzo yasekamerweni. Umfazi nje. Ayi. Hawu. No mhlampe mfethu fanele sinenzele i-counseling wena nomama nikhulume nobawu-2 ngoba ngiyabona ukuthi mhlampe kungenzeka ukuthi njengoba ufika la asikwazi ngisho ukukhuluma njengamanje silungise simply because usawoti ugcwele ikhanda kuwena and indlala ibangula. Usawoti? Cha ngenzela ukuthi yini sawoti? Ngenzela usawoti? Angithi ngicela uhlale phansi. Ngicela uhlale phansi. Bona uzongidina wena. Uzongidina kwa wena. Usawoti ugcwele ikhanda kimi. Isho ukuthini inkulumo yakho? Ngiyaxolisa kodwa iqiniso. Usawoti. Lasaphashela shana ngobhatata. Okay, nizosivumela-ke mhlampe sinithumele umuntu ozonikhansela ukuze nikwazi ukuthi nibe right mhlampe nizomlalela yena. Uma izokhansela umuntu odinga ikhansela ngumngami mina ngi-right. Ambonise ukuthi indoda iyanikezwa. Indoda ngesonto idla kathathu ngesonto. Enyangeni mele iphela inyanga wenzeka u12. Akwazi ukuphela inyanga. Kodwa nakhona phela inikezwe idla kahle. Uma uyidla kahle uyayithola-ke. Into edathi uzubona ukuthi udliwa kabi ingoba vele khona sho la uthola khona owaziyo ukuthi uyacompensation lo wenza kahle lo wenza kabi. Unendoda eyodwa eqondile uqondile nawe angeke utshethe ngudla kabi. Ngudla kabi okunye ukudla uswephi. Ukubula kuswe khona okay lokhu kudliwa kamnandi. Yazi mina baba ngiyakudabukela yazi. Hayi ungangidabukeli. Ungangidabukeli. Hawu. Hayi cha ungiphoxile umngane. I know. Ya mina into engiyicela kuwena ukuthi ngicela usinikeze ithuba. Yazi wayiveza phambi kwabantu ukuthi uyisifebe. Wonke umuntu mina bengufihleli ukuthi uyangifebela vele. Bengithi ngifuna sibonisane. Ngikwazi ukuthi enginikeze inyanga nenyanga. Wavele wacacisa cha unondindwa nje. Okay, mina sekuyiyodwa into engiyicela kuwena. Cela unginikeze isikhathi sakho, usuku wena nonkosikazi wakho. Sinise kwi-counseling. Anginakeni. Siyakuvumelana ngalokho. Yebo ngiyavuma mfowethu. Ngiyavuma. Njengoba uzwa-ke mbukeli. uNkulunkulu kaMatifana namhlanje ugadleza aphuka. In fact ayikho into elungile because ulaka beliphezulu. Kodwa sinethemba lokuthi meyabe sibasa kwi-counseling mhlawumbe kukhona okuzokwenzeka. So buya no part 2 wayo le Shandisi uma kuwukuthi abanankinga nokuza. Uma kuwukuthi banenkinga sokubuyela ne-feedback yokuthi kwenzakaleni throughout the process ye-counseling ngoba ayikhona. Hayi bandla hayi. Hawu. Hayi phele yona amagama bafethu subscribe and like and share the channel. Hayi hayi hayi.